iyini irubella mina ngisadidwa nayo lo rubella yini ngathi sifo sweet esimnandi No, irubella maphisa isifo esidalwa ivirus ebizwa ngerubella virus. okay Now le virus uma ngabe isingenile kuyenzeka ube nayo emva kwesikhashana ube nefiva obanayo ukushisa umzimba ushise okay normally umzimba womuntu ushisa around 36.5 37 degrees kodwa la uthi uye ko 39 degrees kusho ukuthi usushisa kakhulu ingakho uma ubheka kuma coastal districts ekuyiwona shisa kakhulu ingakho ubona irubella iningi kakhulu ingenxa yokuthi kuyahambisana lokushisa nerubella okungenza umhlaba usunerubella futhi cha iningi yona irubella iningi yona irubella njengoba ubala nje iHerigwala ubala iTheku idistrict engabalwa kakhulu engicelile ukuthi abake bayongibhekela i-district yase kwaDukuza ngoba still coastal kodwa manje kukhona la kungahlangani khona ubone ngathi yona yehle umbuzo ukuthi yona ihluka kanjani kulama coastal districts lokushisa kubi kakhulu einganeni khumbula irubella yamphatha umuntu omdala yayiphatha ingane lokushisa ke enganeni uma ngabe sekukhulu kakhulu njengoba ku39 kwathi 40 and above kuyenzeka ingane ithola isidlikiso ingakho ke sithi ingane umike yashisa whether irubella noma yini ihambisa iyohlolwa kuba kubazali okwesibili kuba nerash sithi thina ifine very fine rash omunye umuntu akayinaki but kuloku kuluma kuyenzeka kube very itchy okunye ingabi kube irash ubona ukuthi kune rash but ayilumi now uma isikhumba si dry le rash iyenzeka ilume unwaye wena uvule ilonda so yiko sithi uma ikuluma le rash ngcono uhlikihle kunokuthi ufake unwaye kuyenzeka ube nama lymph nodes lokho sithi zindlala ikakhulukazi entanyeni zonke lezi zinto izimpawu zikutshengisayo ukuthi kungenzeka ukuthi irubella kungenzeka ukuthi ezinye izifo yiko ke sithi hamba uyocheck uma usucheckile siyaye sithi ke sekutholakala ukuthi irubella zi-isolate-ke kwabanye abantu ngoba isifo esithelelana so ukuze ingadluleli kwabanye zikhiphe kubantu izidlule kuwena then usungabuyela